Sanibonani makhaya, siyanamukela kuMoja Love Channel 157 kuhlelo lwethu iFamily Affair. Igama lami uSana Mchunu, intombazane epakudlula wonke amantombazane emhlabeni. Namhlanje sise Witbank empumelelweni, sibizwe usisi Lucia uthi bantu bakaMoja Love phuthumani nginenkinga enkulu. Udadewethu omncane ongilamayo udla isinkwa sami. Sengizamile ukuthi ngibize umndeni ukuthi ukhulume naye, kepha uyanqaba uthi ngeke ayiyeke indoda yami. Manje ke sesifikileke, ngicela ningene nathi siyobona ukuthi lento asitshela yona iqiniso na. Hawu umhlolo ongaka. Ha. Yo. Sandwa sam. Yes mama. Sesihlangane endaweni. Hey. Right kodwa sithandwa sami. Hayi ngiright kakhulu mama ngiright. Igama lami ke mina uSana Mchunu. Ngiqhamuka kwaMoja Love Channel 157. Sithole incwadi yakho sisilushia. Uthi wena encwadini masiphuthume. Unenkinga enkulu nodadewenu. Usisilushia mhlawumbe angasichazela inkinga nayo nodadewabo. Okay. Igama lami uLucia Mwakankonyane. Ngihlala eEmelo. The reason nginibhalele namhlanje ukuthi kuvela indaba la ukuthi usisi wami uzwana nomuntu bengizwana naye mina. And umuntu esengizwane naye boma 12 years. So manje ngiyazibuza ukuthi bafika kanjani kulento le manje. Njani? Ngifuna ama-answers. Especially kuye umfo naye usisi wami ukuthi umfo njengoba sekasuke kimi angena kusisi wami omncane. Amantombazane siwaphelile emhlabeni. La kasebenza khona ngiyacabanga ukuthi akhona amantombazane. La eWitbank uhlala la eWitbank akhona amantombazane ekibo kuse-ML akhona amantombazane. Why usisi wami? Seyimi nosisi wami kuphela amantombazane la kulomhlaba. And usisi wami yena uyenza kanjani into enje? Amazi lo muntu lokuthi ngiphile naye isikhathi esingakanani. Bengiconfined kuye ngizinto eziningi. Manginenkinga ngize kuye ngimtshela ukuthi sekuso sekunje. Yena angibonisa anginika ama-advice njengosisi wami. But namuhla yena sekakhona ukulala naye lo muntu mina bengilala naye for 12 years. Kanjani? Ufika kanjani lapho? Ingiphathe kabi kakhulu ukuza ukuthi sisi wami sekadatana nomuntu bengizwana naye. Lokho ukuthi ngithe mangiyithola indaba yakhona ngamconfronta vele immediately. Ekumconfronteni kwami ngamcela ukuthi akeze sizohlala phansi sikhulume because bekangekho eEmelo. Bekala eWitbank. Usisi uyayazi indoda yakho ufana ukuthi indoda yakho phela senhlezi isikhathi eside. Uyamazi? Uyamazi kahle. Kahle kakhulu ukuthi there were times la beka nokungiplanela ama-surprise parties usisi wami. Akhuluma naye umjida lo behind my back amcela imali ukuthi hayi ngifuna ukwenzela usisi wami surprise party ngicela ungifande uyakuboya izinto ezikanjalo. Lesikhathi lesi bebaplana ngaso i-surprise party ne. And nale time lesikhathi sengithola ukuthi baye banikezana imali behind my back. Kwakufanele lapho mhlawumbe ngimbuzo usisi wami ukuthi uyenza kanjani into eso. Uyakubona but angizange ngakwenza lokho but ngamcabangela ukuthi hayi ngisisi wami mhlambe bekayidinga ngempela le mali le. But if ever njengamanje mangithi ngibuyele emuva ukusho ukuthi kube ngavele ngayisukumela le ndaba leyo ngaleso sikhathi mhlawumbe ngabe asikho la sikhona khona. Ubaba lo mawumbuza mhlambe uthini? Waphika ngathi mangimconfronta waphika naye sisi uma ngimconfronta waphika. Nosisi waphika naye sisi. Vela akekho uzovuma. Akekho uzovuma ngithi bayazi vele ukuthi lento abayenzayo i-wrong and bayenzela la Witbank ngoba bayazi ukuthi mabala eWitbank mina ngile eEmelo angeke ngikhona ukuyibona yonke lento abayenzayo uyayibona. So la eEmelo la eWitbank babonana kahle vele ngoba nalo makashayisa le Arnold eza la eWitbank umuzi wakho la eWitbank and then usisi wami ukuchashile la. 11. Babonana kahle vele mina ngingazi la ngihlala khona uyakubona. Kona amahloni nginawo ne. Amahloni nginawo ukuthi usisi wami uyenza kanjani into eso. Wona akhona ngifuna ukungacamba manga. Because lo muntu lo esikhuluma ngaye la akusuka ukuthi umuntu mhlawumbe
bekangaziwa umuntu owaziwayo uyakubona so amahloni akhona vele ngifuna ukungasho Sure. Ubhuti lona ni nabantwana mhlambe? ngawazange kube nabantu Anzange niba nabantwana. Nayi thandanela nje 12 years. Yes. Mhlambe na xabaniswa yensisi. Like nixabana ukuhlukana noma uxabana nje ucabana yabona ukula mhlambe umunye athi wena uyachitha ini uyakubona sesilwela over a guy but bengasi ukuthi siyahlukana phese ukuthi vele it's over now uyakubona ngoba during that time sicabanile besinokukhuluma ngiyamazi vele bekana lo mkhuba ukuthi mangabe sicabene uzoduba abo ma 2 months 3 months athi yena maseka right abuye back futhi uyakubona Okay. So benginokukhuluma naye ku WhatsApp aphendule uyembona nje aphendule lapha nalapha aphendule lapha nalapha but that time mase kahlangane noseswami kade ngasaphenduli So kuyisikhathi singanani mhlawumbe mawubhekile la babhizi bona I think so unyaka manje ha yeah so unyaka manje yena ubhuti unomntana yena ngaphandle mhlawumbe yeah unayo umntwana ngamthola anaye vele mina so wonke umuntu bekazi nje ukuthi umuntu wakho lo bayazi sisi iyezwakala uthi zame siphumeke sizama ukuyobafuna mhlambe ngenhlanhla singababamba manje masithola lo yi1 lo munye angathi angekho sizozama umzamo ukuthi sibathole yeah okay yeah sengizoyicela kuwe nje ukuthi ube strong ne ukwazi ukubatshela the way uzizwa ngakhona yeah asambe ke sisi all right okay sure Hey Mbal, how are you, sweetheart? Good. What's up? I know you. Yeah, you do. Hi. What that doing? Oh, nazi nabahle. Asimele ngapha. Okay. Sangibaleka nizobantu aba. Oh, okay. Unjani sana sami? Njani? Mbali igama lami uSana Mchunu. Ngiqhamuka kwaMoja Love ne. 157. Ngithi yazi? Sibhalele usisi wakho. Okay. Yeah. Usisi wakho unesikhalo. Shamiyasazi. Uyasazi isikhalo sakhe. Uyasazi kahle. Yeah, isikhalo sikasisi wakho asimphathi kahle, asimlali kakhulu. Yeah. So ngicabanga ukuthi ngamupha i-chance ukuthi makakhulume bese mhlawumbe unyamamela. Okay, no, it's fine. Okay. uyakhumbula ukuthi ngikonfrontile ngendaba kanjabulo Yeah. lokho uyaphika wena and manje egcineni uze wangisendela i-voice note boloku undlulise ebantwini ukuthi kena ayize kimi ngoba mina ngikublockile Le ngathi noma mncane. la usho khona wena ukuthi ya noma ungayithatha le ndaba le uyifake emagorandini so ngibone ukuthi igorandi lincane kabi ungcono ngiye kuMoja Love ngoba vele lento oyenzayo noNjabulo it's very wrong understand ukuthi why uyenza. Remember, angisho si lekhaya maso. Ngiyavuma Mama sayikhuluma lento. azange ngizikhulume it was not azange nje ngize ngikubone at all so mina bengi-expect ukuthi njengoba uMbali bekasekudeni yena uzomfonela athi yehla-ke woze ekhaya sizokhulumana but mangiloku ngihlele ekhaya so ngihlele ekhaya akwenzeki next kuthulekile nosesi wami naye akezi and ngimcelile nami myself ukuthi woza sizokhuluma akwenzeki lokho and then ngadecide ukuthi no angifonele abantu abadala ngibatshela ukuthi kwenzakalani la ekhaya uyakubona ngakhuluma nabo abantu abadala hayi kwaba ukuthi-ke abantu abadala-ke sebasetha ilanga le-meeting sikuhlalwe phansi kukhuluma Ma? usho ukuthi badede bayideni mina nawe siyesayidini Noma singamanje kana asiye kudeni. Just balance la. Just the two of us. Bese siyabuya futhi siyakhuluma. Angangichazi ke ngizochaza kuwe. Okay. Buya. Ningayikudeni nani. Buya. Ungeke nime lapha. La. Asiye kudeni yonke. no there is a thing la ngifuna uzokungitshela ukuthi why Yes, are you ngoba dating nangu umuntu la. engithandane naye isikhathi eside kangaka lobo somthatha njengobhuti wakho wena lobo sokucela kuye imali behind my back why Angisho ukuthi ngiphi 5 minutes isikhathi hayi 30 seconds. dala mbali ngikunike Okay, ithuba mntana asibekelele, mama asikhuluma-ke, ngikunikele asibekelele. ithuba ngithi woze ekhaya yehla sizokhuluma wani Asibekele. Angisho ngiyakhumbula ukuthi masikhulume maso. Bheka lapha masibonga phela emakhempe.
phela phela sonke Bali kumakhemera kumnandi kuwe mara. into engilimazayo ukuthi ngikukulindile ekhaya inyanga yonke uthi wena uyeza uthi wena uyeza sizohlala phansi sikhulume njengomndeni but you never did that. Kungiphathe kabi ukwenza kakhe ngale ndlela lo ngoba ngiyamazi umuntu vele umanipulative. Yabona afuna ukuguqula izinto zenzeke ngendlela yakhe. Uyakubona? So njengamanje bekafuna kubukeke ngazuthi mina naye si right yonke into I right. Uyakubona lento engikhuluma ngayo le ayikho. Yes uyafuna ukuvuma but at the very same time ufuna ukungenza ngibe phansi. Ngiyabona ngiunderstand yonke lento le eyenzakalayo. Kungiphathe kabi kokubona lokho. ngibona ukuthi masikhuluma ekhaya lapha yabangafika ithoba angifuni ukuhamba manje sizamile ukujabula lento na athi angihlola because ngibonile ukuthi yakulimaza. Ubone nini lo ukuthi yangilimaza after nginiconfront? Before that Because namanje ngimtshelile naye manje ngakhuluma naye. masibuye emahasoni uthe wena uyeza sizokhuluma uke wafika mamela lo mamela uke wafika na yazi ngisabaza ngisabahlazo nje ngifika nganamali ekhaya nokuya asinandaba nemali mina lo asinandaba nemali yazi ngibona nokunye futhi into engizisa amahlolo ekhaya kunama ekhaya most of the time angifikile and then ngisabe ihlazo abantu bazothi ngifika nganamali kwamina anginamali mbali but wena namuhla ukwazi ukutshela ulwazi ukuthi mina ngibaqedela ukudla uyazi ukuthi ngibone leyo conversation yeni nolwazi yazi besikhuluma kutheni ukuthi phela wena ne izinto eziningi yabo eziningi njani like yabo must trade. so njengamanje bekafuna kubukeke ngazuthi mina naye si right yonke into I right. Uyakubona lento engikhuluma ngayo le ayikho. Yes uyafuna ukuvuma but at the very same time ufuna ukungenza ngibe phansi. Ngiyabona ngiunderstand yonke lento le eyenzakalayo. Kungiphathe kabi kokubona lokho. Bali yamthanda Lushi. Kakhulu uyazi yamthanda Akazi. Akazi. Ngizokwazi njani ukulala nomuntu bengilala naye yonke le minyaka angene ekhaya. Wazi ukuthi nawe ngusibari wami ukhona nami uhlala ekhaya. Ithi yonke lento iseyenzekile ngokusalona. Angeke wena kuwe bengalunga if ulushala lene ndoda yakho. Like wena bozolunga zoba right. Akasho noma ngabe yini afuna uyenze angisho ngishonda lokho Angicabangi ukuthi sizwa ngithanda. Ngoba if bekuthiwa uyangithanda kuyo yonke lento le bekazongicabanga mina kuqala ukuthi bekazoba nemibuzo ayibuza ukuthi seswami njengoba ngenza lento le engiyenzayo uzophatheka kanjani lento le izomphatha kanjani. Yes sizoyifihla ekugcineni konke ayikho into engaveli khambe kuveli. Kungiphathe kabi kakhulu. uyayifana mina ngisashama ngesicreaming Mbali thank you so much. but bangameli Mara ngizobonga kahle mase ngibone mina nyababona abantu abadlanayo. makabaleka Ngeke abaleke. manje sithini emshenze njani sifona sithini phela mina Mayibaleka somlando emsebenzini phela. you don't understand me ngithi manje masimfonela manje sithini manje Angizothi ngikhumbulile. ukhumbulile ngeke wenze Okay, ungaqala into enayo ya uthi ufuna ukuthini? ukhumbulile ngeke wenze Uthi into uzothini? Angisho wena uthi ngithi ngikhumbulile ngathi ukhumbulile ngeke ukuthi ngihamba ngagejima ngihamba something enespice kanje Uzathi baby phela. Khuluma wena uthi Whatever lo mbiza angithi ngayo. mhlawumbe uthi hayi sithando simukuphi. Ya, ne? Uzathi baby whatever. Wena nje Bengibiza ngayo. Don't. Tshela ukuthi Faka lapha ngikhumbulile. okay Ne? Ungabona ukuthi thina ngithi uyazi yini bemnandi? Bemnandi ungasho phela ukuthi ayikhumbule lento yakhe emnandi. kakhulu ngisho njalo Bemnandi. Ya, uthi kanjalo. Ithi wena thando sami lo. you was so Mnandi hot kuphi lento engavuki naku second round. Ngiphathe kabi kakhulu. Ukuza usisi wami omncane nakimi azokhuluma ngale ndlela le yokuthi umuntu wami umnandi. Abe azi kahle ukuthi lo muntu lo kahle usibari sakhe but lesibindi nje abe naso ukuthi umuntu wami umnandi ungizwisa ubuhlungu and ngimbonile nokuthi beka proud kakhulu bekanganawo namahloni kungiphathe kabi kakhulu lokho but impilo lesizawuthini ngiyakula ngapha ngikhumbulile mangafika wena nje konke kuba right sizobona senza njani manje ngizojika yazi ngikuhlala ngizoma ngaphandle ngize kukhuluma nawe Ish, Zimbabwe, alright. please yes
Angizakubona zonke. Ngicela. Mangibalulekile uzuza. Mangibalulekile uzuza. Hawu. Serious. Ngiyagula like yo, alright. Angikhululekile ngoba iqiniso egcineni ugcine alikhiphile. Beka loka dry ashona lena aphika ayikho lento loyishoyo but egcineni ugcine akuvezile and ngikhululekile and ngiyabona ukuthi nami manje sengizochubekela phambili nempilo ngibe right. Sikuday 2 empumelelweni eWitbank. Sibuyileke njengesivumelwano sethu nombali izolo ukuthi masibuyeke namhlanje bezokwazi ukuthi badibane yena noLucia balande umjita. Uthi umbali ngikhathele bandlana ukuthi ngizwise udado wethu ongimthandayo ubuhlungu. Namhlanje ngiyayiqeda mina nomjita. Masingenene ke sizwe ukuthi sizohamba kanjani. Koti. Heyo. Lucia, ngiyabona awuhambi wedwa namhlanje. Usisi ubani? Usisi uAmanda, usisi wami omncane kimi mncane nakuye futhi umbali. Oh, usisi wenu omncane uAmanda. Amanda unjani sisi? Ngiyaphila mama. Usaphila. Amanda, izolo sifikileke. Wasethu umbali sibuye namhlanje. Bezokwazi ukuthi bazoyiqeda yena nosisi wakhe ngokulanda umjita. Yindaba mawubhekile balekile. Angifuni ukucamba mama ngazi. Awazi. Mara isifiso sami bekuthi abe khona. Lucia, ngiyakubona uphoxeke njengamsando sami. Ngiphoxeke kakhulu. Uzizwa kanjani mara? Hayi, I'm very disappointed. Ngifuna ukungasho. Welucia, umama mhlawumbe mina mangazama ukumfonela ngimbuze ukuthi ma into mayenje siyenze njani. Do you think angangiphoxa mhlawumbe noma angiboni ukuthi angakuphoxa kusingumuntu ukhuluma kakhulu mhlawumbe ke ngikhulume naye ke mina ngithi abantwana baze bafika la ma wena njengomuntu omdala uthini uyabona ngingazama manje ngithi ungazama okay right. Hello mani njani? Ngisaphila. Ukhuluma noSana Mchunu lama from kwaMoja Love. Ma nginomntanakho lana uLucia bengidibane naye nombali izolo ngale nkinga abanayo. Mhlawumbe uma uyazi ukuthi kwenzakalani mhlawumbe noma uma khona ngasisiza ngako yini. Awazi lutho sithandwa sami. Ucabanga ukuthi mhlawumbe masingenze njani? Ngiyangazila ngoba lento badina siyile soyikhuluma kubantu abadala. uLucia uthi ma le ndaba azange nikhulume kwi-meeting ingakho yena eze la kithi. Indaba yalomvumo akukhulunywa uma ngithi ngiyayikhulumisa kuthiwe hayi umuntu wangaphandle asikwazi ukumfaka lana ngoba asimazi futhi so nje asiyeki. Kwalalelwa istory sakambali umbali akhuluma the way mina ngingamthandi ngakhona angalazi uthando lami ngakhona and everything. Kwalalelwa iside lakho kwaphuzwa mina ngaloku umbali akhuluma ngako but mina lokhu bengikhala ngako kwalomfo uzwana nombali azange kuyakhulunywa leyo at all. uLucia uyasho ukuthi Ayikhuluma yasesile. wakhuza banombali ma. Ngakhuza yini? Wathini umbali? Ngayikhuluma ngathi mbali mabe yenza lento ngicela ungisize ungenzele ifavor. Ngicela lento uyeke mase ungenzela mina ifavor uyeke lento makabe. Ngamtshela ngathi yenzela nedini ifavor. Yekele lento makabe.
Ngizamile ukukhuluma naye umama number 1 nguye vele umuntu bekumele ngikhulume naye because ngihlala naye endlini ngisho. So after ngibona ukuthi umama akukho akwenzayo yes ngimzwile uyakhuluma uthi ke ukhulumile nombali wamkhuza bengingekho mina angikubonanga lokho. Musukuvuma umoya omubi ukhathe uqeda umuzi wakho. Musani kuyihlekisa ngomndeni ngoba omunye umndeni uyahleka ifamily ayinthandi ma. Ngibatshelile. Hlala nabantwana bakho bobabili ma. Ngathi musani ukujabulisa izinto. Yes. Ngoba ngibona uma ngathi ugcile kakhulu komalume, umalume, mabo malume nabane inkinga zabo. Ingane zakho lezi amantombazana. Hlala nabo phansi utshela umbali ukuthi mbali urongi ukulala nendoda kasisi wakho. Umtshele mawumbali. Hayi ngicabanga ukuthi ngiyasheka ngoba bangidumazile kakhulu bengithembile ukuthi at least noma ngabe kuthiwa abakhulumi deep ngale ndaba nedi nje ukumbuza ukuthi usesi ukhala ukuthi uyakwazi na noma awukwazi kuphelele lapho it's enough for me but asangikwenza ngizohlala nabo phansi ngizozama ukufonela imbali ngifona Lusha babuye bahlale nabo phansi boyithuma ngiyacela ma uthi mina beze ngihlale nabo mina yes boyi3 ngicela futhi uma abheke isilonda uLusha ulimele ma ingakho size sasukuma saza la so ngizamile so ngithema ngibona ukuthi truth kahle abanandaba nokuthi mina ngizizwa njani ngayo yonke lento le ngabe sengibona ukuthi ngcono ngiphumele ngaphandle. uLusha ulimele mhlawumbe ekhaya manje imkhuza lo lithi hayi khohlwa ulimele ngoba lo muntu besenhlizweni yakhe manje ngicela uzame ukuthi ubhandishe isilonda sika Lusha ngiyacela mawungawathatha amasayidi uma kungukuthi siyahlala phansi njengoba mama athembisa ngiyacabanga ukuthi izinto zizoba right sizobuyela esimeni oloko ngeke kube yinto yokuthi izoyenzeka manje kuzothatha isikhathi kancane sizoba right. Ngiyacela mangoba uma ungeke umkhuza umbali yokuluma indlebe ngelinye ilanga ngiyacela sithandwa sami ngiyakuthemba futhi ngiyabonga uma ukhuluma nawe ngizomkhuza ngihlale noPoison ngiyakuthanda ngithi sithandwa sami ngihlale noPoison ngiyakuthanda sithandwa sami aqali ngawe imindeni le inenkinga eningi wena sithandwa sami kodwa ke konke ke siyakulungisa ngithi nama ngingivuma phela abantu bamphaphaphile ukuthi abantwana ngisiphele ma sibakhule bebahle kangaka abandlana bazwana funa nje ukutshela nje ukuthi umuhla ngithi ngiyambona umuhle uhlale uphansi uhlale uyithobe ngaso sonke isikhathi ne ya uzomthola umunye umuntu buka kakhulu hey babukeli nisibonele uLusha ubuzulu buhlungu kakhulu especially usisi wakhe emtshele emehlweni ukuthi indoda yakho ngilala nayo futhi indoda yakho imnandi lokho kumsisa ubuhlungu kakhulu sithembeke ukuthi uLusha uzophola ke naye abone ukuthi uphuma kanjani ke mhlawumbe isikhathi masihamba noma uyayixolela ke le ndoda noma bayaqhubeka nani ke emakhaya uma mhlawumbe ninenkinga efana nayo le kaLusha nombali ningamushi isikhathi ningakwebani nize nilimazane naye nombolo sithinteni sizoza siphuthuma